boyfriend wami found out into yobana ngathi uyalobola. Like uyalobola and sinexesha sithandana. Okundihlukumeza kakhulu ke siswami kuyo yonke lento yokulobola kwakhe is that ulobola umuntu endimaziyo. Hawu. Hayibo. Lo mlomo wakhe lo abuya azoncamisa ngawo mina yena lo. Uyazi mangamanyala mana ayewenza ngawo. Thetha ntoni athi? Uyayazi wendetha ngayo. Wawuloko phakathi kwamathanga wena phanga lo mlomo wakho. Uyayazi athi asoze ndakwenza lonto mina. Ucele lonto ndabhaqa nje. Oko uyayazi into bana mina imani isitolo siphelele King usitholile wena. Hayibo. Hayi amathanga ani mfethu. Yebo Umuntu wesilisa. angizwa mina. Wesifazane. Hayibo Nkosi. Ngambamba phakathi kwamathanga umuntu wesifazane. Ngekhanda lakhe ishiqi phakathi. Dlalisa inkotha lapha. Hayibo. Nina bakashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sithemba ukuthi abantu baphila bakahle kuleli likaMthaniya. Kuyintokozo ke enkulu kunamukela la ohlelweni olubizwa ukuthi iso ngeso. Igama lami King Sicaka ngwalapha kaloqopho kamanxiza kancane ayidedele intombambi yesokona phambathe emhlana amagola. Ngolala noma indawo vakho ifila ngenhlikihlikana esindehlikiswa amagidangoma semntubantu indaba zakhe ehlele khophe nabe mhlaza aphuma kuyo banjani. Mahlomba abanzi ogijima nenkinga thani ngaluthi inxusa labathula nzima. Ntombi zamavu ziyamchizeza bese sizemcela ifoto. Sabona ntombi Hayi ngeke. Niyaphila kodwa. Angihambi phela mhla 30 mina so I know myself. So Kodwa Chomi ngachazela lento ethi angiyithandi yazi. why? Because emsebenzini ngenza umuntu weak abantu bazongisa ngiba weak. You have to. Mahle duze kwenza kumele kube njalo. Issue. Yeah. Anyways, ngithatha lethuba kubingelele imbukelo yeBlack Life TV ohlelweni lethu luthi isongeso I am umlangeni uMagasela nje bese shile uKing Sicaka waluqa ukuthi ahambe yedwa uhamba nami mina ke personally ngimbiza ngonondaba ngokukhulu ukuthobeka ngicela ubingelele uSisi ophakathi kwethu guys yazi kumnandi uthanda uNkulunkulu yabo nje mekwathiwa phakathi kwethu wena ngicabekela uboya ogcwele mina lo mama phakathi kwethu. hallelujah sukuma mkambakubona Solo ukuthi omunye uyidayela because abavalwa ngampela. Anyway silala sikhona sabona sithanda unjani? Ngiyaphila sisizani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukukhulu ukuthobeka ubingelele imbukelo weBlack Life TV and then uzobe usuzishiya igama lakho nesibongo. Sanibona ababukeli igama lami akho onke ngakaMthembu Sibongo. Oh, akho onke. Beautiful name. Chaza ukuthini? Akhona onke nje. Oh, nancane ukuthi not mhlawumbe ngelanguage yenu i-right ukuthi akho onke not akhona. NgingumXhosa sisi. Oh. Okay. Akho onke. Siyakuzwa ke. Nice. Sifisa ukuthi usichazele mhlambe mina noKing sokuphindlebe usichazele ukuthi yini ekubekela ekhaya namhlanje. Ndibonga ithuba. Into endibeke apha namhlanje ndinibhalele ngoba I think ndinengxaki. Ingxaki yami ndino boyfriend. Okay. Boyfriend wami found out into yobana ngathi uyalobola. Like uyalobola and sinexesha sithandana. Okundihlukumeza kakhulu ke siswami kuyo yonke lento yokulobola kwakhe is that ulobola umuntu endimaziyo. Hawu. Hayibo. And yeah. Inexesha ke indityala lento ndizamile ukumbuza, ndizamile ukuthetha naye kodwa ungumuntu nje ongayaziyo. Akazani naye lento. Uyayiphika ke ngaloo ndlela ubuyayiphika kodwa futhi ngoba uthi xa yengichazela ndibenako umkholo ngoba ungumuntu oright. Ungumuntu oright uyathembisa so andiyazi. Ndilapha ke ngofo banincede mhlambe ndinganditholela into bana kwenzeka ntoni khona nizoyazi bakwenzeka ntoni na. Kwalikhona satsha. Esikhala singana nithandana nalo mfowethu? Sineminyaka emithathu. Mthathu. Yeah. Okay, but now uthola ukuthi uselobola umuntu eduze kwakho and akwazi uzwe lutho nje anything from yena ukuthi mhlawumbe khona into ongayenzi kahle. Ngakuye futhi akho nto abonakasa ngayo into bana uyaqhubeka nenhlelo zamalobolo kodwa into ekhona evakalayo ba uyayenza. Sobutholile ubufakazi. Yeah. So then when close you are nabantu abayihlobo zakhe mhlawumbe just to ask ukuthi mhlawumbe khona into abatshela yona. Isihlobo zakhe andikho that close nazo. Kodwa bangabantu abadefenda naye isihlobo zakhe ngoba ndizamile ukusearcha and
ukuyifumana kwami yonke lento andiyifumana through izihlobo zakhe. Sure. Ndiyifumene ngendlela yami yokuyifumana and abazali naye bayayiphika njengoba naye ke ephika. Ndizotsho ndithi uyaphika ngoba ndinofakazi. Uyayibona? Oh yeah. Yeah, so And uyamazi nalomuntu naye seshilo lo lotsholwayo ukuthi uyalotsholwa vele. iyayibona and ngumuntu endimaziyo. I think usuke endlini ukuya la umuntu wakhona amlobolayo ahlala khona, it's about 3 streets away. Yabo. Hayi kuthiwa nje ugawulwa ezizweni ugawule eduze Hayi, impela. gawule eduze mfana. Hayi ugawule eduze umfana hayi. Yo hayi uyagoba girl. Ufila uzizwa I think kanjani? uyibeka kanceba ndiyagoya inoba ndiyafokofa. Yaba ngempela. Great. Awugo uyafokofa. Uneminyaka emingaki? I'm 29. Oh yeah, okay. right uyafokofa impela. Because ugowa nokulokhuza ku right la ko 29 above 30. Angowa nifokofa. Hayi nifamba Hayi moya. lapho nisuke ninenkinga impela zikudle impela nje emini nibhekile. How? Yeah impela so nithole kanzima. How? So senibadala phela nisakwazi ukugowa senithola kanzima. Oh, sesozwe libanzi. Ngoba phela yabona le genge lencane mayigowa idle chocolate idle Enensina senze njani? semthandazo baba nanga umfana. Bayigcwele All the time. kudlalwa ngonkulunkulu. Yothandazela umfana. Nanga umfana nanga nikulahla kana emjolo nanga umfana. Hayi sayi usho ukuthi uzongalifundi kahle singahambuleleki kahle. Kodwa izinto ozaziyo nje ukuthi uma ufuna ubuso bakhe ukwenza stop konke it. my god. But this Anyways, matter is Sithando serious. sami, I'm happy ukuthi uyahleka yazi mina ngicabanga ngabe ngiyahleka. Imagine mthanda nomuntu senthana isikhathi singanana ngazi noma ukuwachaza yini. Iminyaka emithathu bese ndikuchazela 3 years. iminyaka emithathu. 3 years in a relationship with a guy. Emva kwalokho umfana avela asuka ahamba olobola umuntu omaziyo. Yo. Wena mufisa ukuthi kodwa ngelanga umakoti wakhe wena wakwayibona umakoti wakhe. Yeah. Ungumuntu oright, uyathandeka, uyahlonipha, ungumuntu oright. Kodwa nje yeah. Kunje. Nake nakubanga ukucheat in a relationship before. Hlobo, yazi zange? Ngempela? Zange. Yo. Inzima le kink. Mina ngibona ukuthi iyasiphoqa ukuthi simbize uguy sizwele ngayo ukuthi ngempela kwenzakalani. Let's go. Because mina yangithusa mina mengithuka ke mfethu ungadinwa ngivele ngithule and mhlawumbe ngisuke sengihamba le kude ngoba ngisuke ngicabanga ngempela ukuthi hayibo ngisuke ngizama ukuyifaka icathulo zomunye umuntu kodwa ngingayenzi ibe ngami ngifuna ibe ngaye ukuze azokwazi because angaze ngibe kuleso At the simo same time ungabuyi yena. ngingaboyena kodwa bese ngithi angilinganisa icathulo ngizwe Kaselo. angeke ngikwazi kuba yena phela ngikaze ngi-experience into experienceile so kuba nzima uma umuntu ofanele aqhamuke nesolution ukuthi ube nesolution ungazange uyifake ecathulweni zalowo muntu. Yeah. Because uyifaka ngawe uzobuka ukuthi if mekumagasela mengayihandlisha kanje kanti yena kayena umagasela so sekufanele ngibe uyena so lokho requires me ukuthi ngithathe yonke into ayiyona ukuze ngikwazi ukuthola ukuthi ngempela uNkulunkulu yini efanele yenzeke la. Ngikhumbuzana ihhotel angisebenza kulona kule minyaka before 2020. Okay. Always emphasize indaba ukuthi sifake ecathulweni ze manager if ever khona iclient elikhala ukuthi iservice ukuthi aliyitholanga right bese kuthiwa wona ngene ecathulweni ze manager. Don't say ngisawubiza manager. Find a solution right time lapho osuke ulokhuza khona so that uzothi uyobiza manager already lo sumkhame down ngento ethini yabo. But ke asambeni sobheka umfana. Lo hotel ngifuna ukulala kulona ungitshela mesisuka la. Asenzeni kanje asimlanda umfana bafowethu. Alright asipinde sibingelele kohlelo lethu libizwa ukuthi isongeso esigabeni sethu ke la sifika khona odabeni la sifuna ukuphetha khona udaba lonke njengoba siselibekile sizozwa ukuthi mhlawumbe elinye side lithini. Khona Magasela Mtaka Mlangeni. Yebo bese ngizama ukuhlala kahle ngoba lento le khona indaba okay angisibe ngihlele kanje so ngasaba umqondo ukuthi kambe fanele ngihlale kanje Khona ukuthatha yabuhlala kanjani? angazi nami kube yiphutha Madoda. Mbukelo Black Life TV nje bese shile uKing Sicakwa Luqu isigaba sesibili lesalo luhlelo esifuna ukwazi nje ukuthi kwenzalani ngempela sokwazi ukusiza usisi hayi sizowachitha lamanzi ayikho lenkukhu angisikisho kanjalo King. Yebo. Siyabonga. Ngokhulu ukuthobeka ngicela ukubingelela bhuti wami sawubona njani? Yabona njani sese? Hayi ngiyaphila mfethu yazi ngiyaphila wangampela ngihappy mina. Hayi. Izinto zami ihamba ngolayini. Ngi-right kakhulu siswami. Ngicela bandla ubingelele umbukelo Black Life TV bese yazisho igama lakho nesibongo. Ngibingelele mbukeli we-Black Life TV ophambi kwenu athi Nkosi wakaMthonjana obiziwe ke la ka Black Life TV.
Igama lakho u-Athenkosi. Yebo kunjalo. Bakubiza ngo-Athi. Ungangibiza ngo-Athi yabo. Banamagama amahle le Wathi couple. uzalwa nje kuthiwa athi. Noma Athenkosi. liqhamuke manje. No, U-Athenkosi. uma uthanda ukulandela bhuti wami igama lami kahle kahle lichaza ukuthi ngathi ngizalwa abasabadala bathi bayabonga ngoba uma ulihlukanisa uthi athe enkosi. Enkosi lo ukubonga. Oh, ubongane ngesiZulu. Umxhosa. Ya ngumxhosa but Okay. ngikhulele kaZulu. Khululela right. Yeah. Alright mfowethu ngiyakuzwa. Banamagama amahle kodwa baba. Mahle lamagama lokhuza. Akho onke. Akho onke and Akho Athenkosi. onke. Eish, guys. You guys are Match made from from heaven. Basho labantu heaven. besipretend. Besho thina sobawu2. Anyways, sihlaleni lapha ezikodaba. Seswami ngifisa ukuthi senze kanje senze iqiniso. Awuzama lo daba lo sixoxelele na mina no King esikhathi ubhuti engakafiki. Ngicela ukuthi uvele ulenze njengoba dulenze kuthina. So le ubhuti ezo understand ukuthi why elapha because I'm sure uyathu ukuthi uzokwenzani la. Yeah. And ungashiyi lutho sandwa sami khona azokwazi ukuthi aluzolahle lonke udaba lakho. Ngizomcela nje bhuti wami usumupha indlebe usisa chaza udaba lakhe. Oh okay, ngiphinde ngibonge ke siswami ngethuba. Athi into endikubizele yona apha. Ndizele uzoxela into bana number 1 ndiyayazi into bana ulungiselela inhlelo zomtshato. Na njengoba ke ndandike ndayithetha ke nawe lonto leyo waba ngumuntu ongazani nayo. Dilapha ke ukuzocela baba ndincede ohlelweni. Uathi siswami uyajola and mayejola usenhlelweni zokulobola. Mayelobola futhi umuntu azomlobola ndiyamazi and xa ndimazi umuntu wakhe akekho kude. Like uhlala eduze nje udlula nje izitreet eziyi3 ufikele lapho umuntu wakhe azomlobola ahlala khona. Ungumuntu endimaziyo. And ke njengoba engumuntu endimaziyo okundimangaza kakhulu into bana akaze abe ngumuntu onama red flags ufuna ukusho kanje. Okay. Obanama red flags abonise njengomuntu ojolayo mhlambi onenhlelo zoba ingagcina iphela nale relationship yethu esinayo yabo nje zonke ezo zinto. Ungumuntu ke ebendithi uyandithanda. Ebenikholelwa futhi kuyena mina njengoba nisakholelwa ke kuyena. Sisakholelwa kuyena kodwa nje into endiyifunayo ndifuna inyani. Like ndiphoxekile and ndifuna inyani. Ndifuna ukwazi uba kwenzeka ntoni. Kwenzakalana. So Ugqibile ke sibele ngoku. umfowethu. Ugqibile. Ewe ndiqibile. Hayi iyangixaka ke mina le yakho yabo. Iyangixaka le yakho akho mntakwethu. Uthetha ukuthini ke ngomuntu wami xa sithi yaxaka? Uthetha ukuthini? Bengicinga uba siyithethe kakhulu lento le. Kodwa ngoba into Ixesha yethu esiyithethile akho lapho ingincedisa khona mina ngoba ngoku silapha for uzokwazi into abana kwenzeka ntoni. Akho lapho ingincedisa khona. Mos bendithi izinto siyazithetha mos mina nawe sidlule kuzo. Intoni ekholela uba wena ubona uba ndiyajola okanye khona umunye umuntu endimloboleleyo. Ulungiselela ukulobola athi and nawe uyayazi lonto. Ayikho Uyayazi nto, akho sidingo ayonyani soba leyo. ungayiphika lonto leyo uyayazi. Ayonyaneyo. Akuyonyani njani? Jonga man. Mina nawe siwa kude kakhulu. Ndiyayazi nami Siwa kude kakhulu. and siyakude. Lo 3 years indawonye nje mkhulu kakhulu usho into enkulu lapha kimi. Andithi siyakude. Siyakude akade. Ngoku wenza njani? Ufika njani ekuthenini be uyajola wena obekuthenini ba uzoba nomfazi ngaphandle kokwazi kwami ufika njani? Yabona sithando sami andifuni ukuqhatha. Andiyazi lento uthetha ngayo. Uyayiphika. Sondeza kancane Yazi siswami into engixakayo ngaye uathi. Ungumuntu wami ndiyamthanda and uyandihlonipha and unje uhlezi ezobanje xa ndizolibeka olidaba and uyayazi ba lento le iyaqhubeka. Kwayeleni ba idesk efikelele endaweni oba kube bayachata. Iba nkulu kodwa soze umveli imakho Ya mina ngiyakuzwa. xa usithi ifikelele ekuthenini ndishade ngubani umuntu wasekhaya oxele uba mina ndiyashada. Ukuze kube uyachata fanele into idesk ngixelelwe ngumuntu wako kwenu kodwa wena uqhubeka nenhlelo zakho zomthatha. Okay, uba mina ifunayo kuwe mina ndifuna into sithando abana sami. uvele olibala uthethe into abana akhonke Uyenzela kwenzeka ntoni? into ethile uyenzela ntoni ndifuna ukwazi bakutheni uyenza. Unimamele. Ndifuna ukwazi Unimamele. theni uyenza Anjoli. wenza ntoni Futhi asoze ndakujolela. wenza ntoni ke wenza ntoni Asoze ndakujolela. Mana mntakwethu. Akhona right. yeah but Ndixele ubani lo sisi sikhuluma ngaye igama uyalazi? usiphumlile Uyamazi siphumle.
uSiphumlile ndiyamazi. How close you are noSiphumlile? Asikho close kangako, ngumuntu waseroundini muzi. Yabo la sihlala Lo uzomlobola. Ngibathe nizolobola. Uzomlobola athi wenza njani into abani uphike ufike njani ekuphikeni uzomlobola. Okay. And uyayazi bavela uzoyenza. uSiphumlile chomi yakho? Akayotshomi yami kodwa ngumuntu endimaziyo. Siphile naye sikhule naye Nawe uyandazi yabazi. I-relationship yethu ekuhlale nakekho umuntu ongayazi wonke umuntu uyayazi shuthi isibhanqa ndim apha kutheni nibhanqa Ayikho ndo. kutheni ezonibhanqa kutheni engazuthetha Yabona mfethu ngizothetha nawe Thetha nami ebuciko yabo. Yabona wakho lo Yeah. saqala ukudibana naye endaweni yase Claremont Yeah. emgodini nandambe namajidama ngithola. Siye lapha siyoshayela inyama siyobloma and ngangiphuma kwe relationship ehard out yami yabo. Yeah. Ngangiphuma kwe relationship ebhedayo Sure. wrong yabo. So ngala day ndihamba namajida so nambona kwakho ihamba nabangani bakhe so ndabona ndamthanda Wathi lo inzwakazi. so mfethu uyabona umuntu okanjalo mfethu omthande in a first sight Yeah. akululanga mfethu bongavela umjike Lalela awuthakukona nami sisekambona first time ngathi hayi lo. uyaxoka lo uyabona ngawufuna ukuzilungiselela bengathi lento yakhe ufuna dentini ndifuna inyani into endiyifuna kuwe ndifuna inyani kuwe Mana angithi hayi ndifuna inyani angithi ngesizulu ilokhuzana thina ngesizulu masithi iart ubuciko ngivumela ngibiza ngobuciko uyiciko mfowethu nasekhulumeni ngiyabuza ubuciko bakho ukuthi uyacikoza ngolimi umuntu nje inkotha ehlele ngakwena. So tshela mina ukuthi lo sisi oseduze kwakhe sikathi umbona yini attract wena attractwa yini umuntu wesifazana? Yabona mfowethu ngeke ngiqambela amanga. Umuntu nomuntu kuba nento ayibonayo nento ayithandayo nento ayifunayo futhi yabo. So wakho lo ulapha phambi kwami uyambona nawe muhle. Inkanyezi le. For wena kodwa kakhulu for mina. Ngiyazi noma ungazivikela ngoba nawe unomunye umuntu wakho okhona lapha ekhaya umshile mhlawumbe. Ngiyazi uyabona uyayazi babakhona bashiyayo kuqhutyeka hayibo no yabona bafo yabo nje bom yodwa akho into oqale engayithanda kuyena sure ngangakhuluma nokukhuluma naye but ngathi mangimbheka ngambona uzothile ngambona emuhle kwanale nto engithinta ngaphansi enhlizweni ukubone leya feeling ukuthi mawuzizwa yabona into enginyanyisayo kuyo yonke lento ayithetha nginyanyisa bangenze kuba lento ayithetha ngoku ile ayithetha kulamuntu wakhe azomtshaya angithi ngifuna ukuthola na akhona uthene senza lo muntu noma umbuka kuwena lo okhuluma ngathi ufuna ukumlobola uyi-threat kuwena be honest uyi-threat kuwena mhlambi ungazithembi ke lokho hayi nosike ndizithembi ngoba ingxaki ndithembe wena wandenzani undenzeni nami ngithembile kanti ndikuthembile Ungithemba kwakho akuncedisi nganto. Ufika kanjani ekuthenini ube nomunye umuntu osifazana ngicela ukulokhuzana bafethu silungise lento leyo ukuthi ye insecurity noku i-threat ne-insecurity akekho umuntu ovele athreatenishwe noma yini. Sometimes umuntu usuke ngayona i-threat kuwena elow kakhulu kunawo far from you from who you are and how you value yourself and how you see yourself. Yeah. But the issue is when the person that I love engimthandayo umuntu lo engimthandayo methanda leyo muntu eventually when usuzoba insecure ukuthi ngishoda ngani hayi ngoba ukuthi umuntu unenkinga umuntu owenza ukuthi kube njalo ulo usukuthandana naye because mengithi ngiyamthanda uathi uathi ngithi ngiyamthanda I'm just making an example siyathandana and then avela athanda uakho noma ngaba yinto enjani mesingase sihlale soba uthi iscan so engamsabi ngenandaba naye but indlela azomthanda ngayo ngikhona iyona ezome ngenza ukuthi ngibe insecure nalento ukuthi abantu uyazi ukuthi bayazi shuthi wena so nguPopeye ukuzizwa njengoPopeye nje uPopeye ungena sidingo mana athi so athi asitshela iqiniso manje lo muntu lo usho njalo ngithi yes ngiyamthanda baba angithi umuntu mawumthanda mthe iqiniso kunjalo bhuti wami so iqiniso kwaqala phi ayiqale kulento ayishoyo ukuthi ikhona yena unesiqiniseko esingakanani sokuthi ngempela ngalobona sengithi akho athi sesisacela yezo ngicela mina nje sengiyayicelela vele umtshela iqiniso khona azokwazi ukuqhubha nempilo yakhe ukhumbula ukuthi kwesisikhathi kumnandi ukwenza umunye umuntu isilima kodwa so unfortunate impilo kanje lento yenza kuyena umenza isilima nalo umthatha uzokwenza isilima so ukuze kube clean into zakho uyijalela into eright vele ushiqiniso ngoba useze waphumela obala ufuna ukuzokwazi iqiniso vele uhlale phezulu kodaba bese singayimoshelani injomi akho ufuna wazi nyani Mosanet
Ewe ndifuna inyani athi. Ufuna inyani. Mm. Uqinisekile lento uyithethayo? Ndifuna inyani. Eyoba kuzokwenzeka ntoni emva kwenyani andiyazi kodwa ndifuna inyani. Into endiyifuna. Yabona kahle lento ofuna basiyithetha sobabeni Ndifuna inyani, Yabona kusesilapha ke ngoku. unzisa apha phambi kwabantu, Silapha phambi ngoku, kwemedia, yeka wonke abantu, umuntu ubhekene yeka indaba abantu. Ave zethu. nikuthande Yeka endlini abantu, nihlulekile khona. yeka abantu. Thetha ngoku. Okay. Hey, Ndifuna inyani. siyathetha la Lungile. episode. Ndifuna Akho inyani. ngxaki. Asithethe. Bafethu ndizoyithetha inyani ne. Thetha. Uzoyithetha inyani. Yabona wakho lo. Ndiyamthanda nyani. Ndiyamthanda. Yeah. Ndiyakuthanda kho. Yebo. Ndikumamela. Kodwa mntakwethu andifuni nokuqhatha. Kulonyaka uphelileyo kwakulanga boJune. Khona into wayenzayo wrong. Yintoni endayenzayo? Uyandazi ngomntu uthanda ukuchitha okanye Oh, uthanda ndihleli abantu. nawe nje kanti wena undibambela inhliziyo. Kaloku bengicimba Undibambela uzongixelela, bengicimba uzongixelela lokho. Asimlinde akhona asho uthi yini le wrong. Oh. Bengicimba uzongixelela. As Okanye wena ayikho into ofuna ukuyibhodla ngonikade ndithethe mina. Hayi thetha athi. Ayikho into ofuna ukuyibhodla wena. Ndifuna inyani kuwe ngoku. Wena ayikho into ofuna ukuyibhodla. Andizubhodla nto mna. Thetha. Uyazi ke ntombi uba ndide ndabhodla ndathetha lento ilangaphakathi kuma enhlizweni nalese engqondweni yami endayibona ngamehla. Akho into izophinda isidibanise mina nawe. Unilahla ungathethi nokuthetha ngoba kaloku Kodwa uyanilahla. ufuna ukuthetha nyani wena yourself. Olthando ninalo ngawe. Sundithreatenisha. Hayi, Thetha akho inyani. andithreatenish. Thetha ke. Andithreatenish. Thetha. Okay, kulungile akho ngxaki ke. Thetha. Yabona mfethu Sure. ngizothatha nawe ubuy out. Yena usisi kungenzeka bese sidini lakhe ngoba ungumuntu wesifazane so understand umuntu wesifazane. So singamajija siyavana siyakwazi ukunderstand ne. So awutham last year ngabo June kanje. Sure. Ndispana la kwenziwa khona isihlangu ke awutham yabo Oh isicathulo. yeah. It's better uthi ngikhulume ngesiZulu nawe so that ngiyaqonda, sizozwana bathe kangcono ihlangu. yabo. So la bengispana khona kwenziwe icathulo. Ngisaspana khona namanje. So kwaba nenkinga ukuthi ekseni mangiphuma ngishiyo akho endlini ngiye emsebenzini kube nalenkinga ukuthi kube ne load shedding. So ayikho backup generator espan yabo. So kwaphoqa ukuthi sibuye early. Oh sure. Yazi awuthami ngeke uyikhole into engayifica endlini. Ngitshela uBondi Ngeke uyikhole into engayifica endlini. Lo muntu lo engithi mina ngiyamthanda uthami. Yeah. Lo muntu engiyinikele futhi ebengibona ukuthi nginekusasa naye. Lo muntu ebengiyitshela ukuthi ngizomenza umkami ngiyomlobola. Ngeke ukhole bese ngisave ngisho imali ukuthi lo muntu ngikwazi ukuyomthatha kubo. Le mali yona le mali engiphinde ngayithatha ngalobola ngayo umunye umuntu wesifazane. Hayo! Awukwazi ukumangala. Hayibo! Awukwazi ukumangala. Awukwazi. Hayibo! Amaphutha akho. Athi unganenza lonto. Ngiyakwenza ntoni? Ngiyakwenza ntoni? Khona akaqeda Yeah. Njonga ngiyazi kanjalo. ukuthi iyathusa lento Hayibo. ngiyaxolisa. Amaphutha athini? Athini amaphutha? Wenzani? Usiyavuma Ngabuye esipani ukuthi mangifika ubulili. endlini. Okay. Asimuze. Yabo indama akho. ayikho nkulu mfethu. Yabo u3 room nje kuphela. Yabo. Yeah. So mangingena endlini ngiyabona no. Conte off. Yabo. Wakho ujwayele ukuthi mangabe khona endlini out yami. Ubonakala. Yabo mfethu akwenzeka ngalivali igate because indawo esikuyona mfethu Yeah. iyabheda inosikhotheni nayo yonke lonto leyo. So obvious mengekho edining fanele ngicabanga ukuthi okay no should fanele nginokhe makuthi Yeah. usendlini mhlawumbe Yeah. ulele usekamereni into kanjalo. So that day igate lalivuliwe lingavaliwe. Okay fine akunankinga lokho mhlawumbe iphutha le mhlawumbe nayo besaphuma noma ungaphandle yabo izinto kanjalo. So ngirelax yabo. So mangingena ngaphakathi into oqala nje engayibona iskipa sakhe phansi. Hayibo. Wakho ngimazi Maybe njengomuntu awash. ongelona inuku yawuthama. Yabo? Mm. Ngimazi njengomuntu ongelona inuku ongashiya impahla noma ikuphi. Ngibona iskipa sakhe phansi. Ngisho mhlawumbe ngenzeka ukuthi lesi skipa lesi usikhohliwe okanye siwile kade phuma kothula impahla. No, disithathe ndingene ekamereni. Ngeke uyibelieve into endayifumana ekamereni awuthama. Lo mlomo wakhe lo abuye azoncamisa ngawo mina yena lo. Uyazi mangamanyala mana ayewenza ngawo. Thetha ntoni athi? Uyayazi wendetha ngayo. Wawuloko phakathi kwamathanga wena phanga lo mlomo wakho. Uyayazi Uphakathi kwamathanga. Uyayazi athi asoze ndakwenza lonto mina. Ngicele lonto ndabhaqa nje. Oko uyayazi into bana mina. Imani isitolo siphelele ke ususitholile wena. Hayibo. Hayi amathanga ani mfethu. Yebo bani. Umuntu wesilisa. Angizwa mina. Wesifazane. Hayibo Nkosi. Ngambamba phakathi kwamathanga umuntu wesifazane. Ngekhanda lakhe shiqi phakathi. Dlalisa inkotha lapha. Hayibo. Kanjani athi? Uthetha ntoni? Uthetha ntoni? Yabonakho. Uthetha ntoni? Ubuzoqhubeka nokulokuphika la uloku uzenza umuntu oinnocent umuntu ongathi umsulwa.
iyona into ezonenza uba ndinyanye kakhulu. Uthethani? Ayihle umoya mfowethu ake sizwe. Uthethani nto? Ingxaki yaninyanyisa lento ayishoyo. Yaninyanyisa nalento ayenzayo. Kuyazenza umuntu innocent. Ukhava lento oba wena uyalobola. Yabona lonke ixesha ndithule nje ndiloko ndixela hayi uzongixelela ubheke uzongixelela udala ngoba besiqhela uthetha ngayo yonke into man. Not like beqala uba nama mistakes sihlala phansi sithethe silungise izinto. So wena athi uthi into eyenza ukuthi ungaloboli yena uthatha imali oyisavile kulobola yena ukuthi wambona esemathangeni entombazana which is wayijola naye. Kunjalo mfethu. And awukazi uyikhulume since then. Nhlobo. Njani zoyithetha namhlanje bendithi mina ndenzela yena kuba ndimthanda. Ubahlala esecaleni kwami, esafe apha ecaleni kwami ndigcinele imfihlo yakho kanye ngenye imini yodabhodle ndithatha isithembu. What is happening akho? Hayibo ayikho lento ayikhulumayo ayikho. Akhona. Usuthi hayibo. What is happening? But Ayikho. Yabona ko? Hayi Yabona lento yenzayo ngoku. Yabona lento yenzayo. Uphikani kanti? Uphikani? Hayi kaloku uzundikhwazela ekugqibeleni. Uphikani? Ulungile na. Yabona ke ngoku Isina yakho ulungile na awulunganga. come out sisiphodle. Hayibo uyalobola lo muntu ufihla into yobani uzolobola Ufuna ndilobole wena? Hayi Ndilobole wena. Okay. Okwazi ungena ngenhloko phakathi kwamathani Imani umsindo akhona asikhulume mfethu. Kwenzakalani sexuality yakhe imi kanjani? Vele yabheda lo. Ima ngiyabona lo bheda ngisho wena sengikhuluma nawe manje. Okay. Hayi siswami sexuality sami kahle nje right. Uthanda abantu besilisa straight. Yeah, ngiyabathanda abantu besilisa kodwa nje angibafili. Hawu. Oh, iyo lento wenze wena uhambi uyolala nenye intombazane. Ke shuthi bekufanele nami ufike lapha exesha lobanda uxelele ndiyakuthanda, ndiyafuna ukuphila nawe, ndiyafuna ukuqhubeka nawe sibe right silungisa izinto kodwa nje hayibo anibafili mina abantu besilisa. Ushuthi kwi-LGBTQIA community. Yeah. Okay. I-feelings zami zilapha nje vele. Konje sizothini abantu? Ima king mina ngifuna ukuhleka mekhona into eserious. Konakele kakhulu. Uathi ubambe uAkho emchithela nomuntu wesifazane. Wangamtsheli. Waseyathula uathi nalento. Waseyayikhipha yena without telling ugele ukuthi ngikubamba ukuthi because I think emqondweni wakhe ubonile ukuthi if ngi-addressa lento uzoyiphika ugele of which uyiphikile naphambi kwethu. So the best way useyalazi iqiniso ukuthi ugeli bisexual. So uthanda abantu besifazane kuphela naye ngoba ukhona on the picture. Fast forward. Now the issue is useqhubene impilo yakhe without telling this girl ukuthi angisekho kuwena. Naye uyayithanda lo muntu wesifazane inkinga confused ngalobulili bakhe akekho umuntu wesilisa ophele straight othanda ukushada nomuntu wesifazane othanda obunye ubulili kungcono umjolo hayi kodwa ukushada like he said wambona lapha yana eclubini angithi club lapha yana eClermont Lade sibahlangana khona. No akuyona iclass wami i-lounge thengisa inyama thengisa inyama kuphela akuphuzwa hayi umuntu uza notywala bakhe xa uphuza khona. So into enza kamemthola lapha yana wabona upotential wife wavela wamshintshela ke so no wife uyachaza udaba lakhe umuzwe kahle uyamthanda ubhuti kakhulu kodwa ama feelings akhe kubantu besifazane complicated And worried if uciko mfowethu uAkho hlala unayo njalo and uyasho ukuthi akazabona any red flags ukuthi uyahamba uyojola nani lo muntu omlobolayo ujola nini uyamthanda noma udiniwe because I'm worried ngaleyo nto ke manje ngiyayizwa issue yakho ukuthi sizathu but uyamthanda lo muntu omlobolayo noma udiniwe. And my king akaqali before aphendule naye uAkho umthole hethe omunye yamkhumbula istatement sakhe ngangigile umuntu ngiseyinhlungwini and then I met this girl usebenzela ukugilana nabantu besifazane ukagila nje uyamuva on no akahliphizise naye into eronga yenza kuphela uthula komunye umuntu ngesikhathi ethi uyothula kulowo muntu amesebenze aphinda amgila uzolebe attract abantu abanjalo kodwa ngicela uqhubeke nequestion yakho my king. And enye into la between nobabili kuvela ukungathembeki both sides because awuthembekanga ngawe ukuthi ufila kanjani ngento zama relationship kumuntu wakho othi uyamthanda awuthembekanga kuyena naye uma esethola something wrong ngawe ekuthanda akanga confront ukuthola iqiniso kodwa wa decide ukwenza isimo sibe worse. So now ngifuna ukuthola ke kona athi do you love lo muntu omlobolayo noma udiniwe na? Yeah ngiyamthanda yena yabo engxaki yami butami
Anjolo nomuntu ngingamthandi. Cha ngeke ndimthande njengayo akholo. Yabo? Okay. Ngeke ndimthande njengayo akholo. Yazini ngibuza. Yabo. Imali olobole ngalo umuntu omlobolayo. Imali ade uyisevela khona. Obviously noma ngathiwa umlobola uzomthanda uzoyifundisa ukumthanda but for the fact that uvale ngayo isikhala. So umuntu obomthanda ukulimazile. Awucabanga mhlawumbe fanele uhile from this before taking one step ahead. Ndahila kudala bhutami yabo. Wedwa Uhile ungakhulumanga kwi-relationship. nomuntu. Yabo. Uyahila umuntu ujola naye. Hayibo. Lokumnika ixesha nethuba lokuba makazichaze, angazichazi yabo. Yonke lento yenzeka last year, wanini last year 2026 ngoku. Uhila kanjani ungayitholile iclosure? Wanini uJuni kulonyaka uphelileyo 2026 ngoku. So Yazi ngiyamangali bencingo athi unyaka umuntu wonke. Unyaka Hayi, wonke. wonke. unyaka but wona akhona usulivesisa and angijudge mntakama because Ungamjudge. ilungelo lakho nawe indlela ofila ngayo le uthi uyamthanda uAthi bhuti. but awunawo ama feelings omuntu wesilisa Eh. uyamthanda kuphela Eh. so wena intombazana obuthandana nawe uyithanda for i-recharge ukuthi mase kufika uAthi nibe right in bedroom Kuyenzeka yini akho kanjalo Ukuthi intombazane ukuthi urecharge like Urecharge yabo kusho ukuthi like- uyena umuntu okwenza ukuthi ube right Ube right. ube active kahle kahle ekamereni hayi ngoba kuthiwa ngiya-recharge kule engizizwa kamnandi khona. sexual uphelele lapho Yes. even esefikile la ikho into ethi ngiyaqedela la cha all right I get it Hayi, Yabona bona yabona sengu- yabona ke yabona ke leyo. Yo. Kunomse ngithi cha Yabona akho ayikho into bengingakwenzela yona. Ngiyazi. Bendikuphi imali, Ndiyayazi. bendikuthengela impahla, Ndiyayazi. bendikuphi imali yokuhamba nabangani bakho. Bengingazange ndanqaba ndithi hamba notshomi zakho kanye wenza izinto zakho. Uyangilahla yini? Anchongo. Oh. Nguye uba ufuna Awu. sihlukana akho ngxayi kodwa since kundima esexelele wena. Indlela othetha Into ngayo ebefanele sangathi ngiwucelele uyalahla. mina. Ima akho wena usafuna ukuthandana noAthi njoba eselobolile enye intombazane usuzobe isayichick wena Ngoba ke ngeke ngibe yi-side-chick yakhe. Uyena athi uzoshiya le ntombi ayilobolayo. ahambise le mali asehambisile ayolanda inkomo Akayilande phela beyiseve awuyayiqoqa nami nje. akho wayo usu-confused ke ukuthi uAthi vele ushilo wathi before ayikhiphe lento ufuna sazi ukuthi makayikhipha usho ukuthi kuphelile between bona so I don't think isafa siqale phansi Yani. sibuzana lona mina ngibambe emazweni akhe uAthi nje uyindoda e-intentional izinto zenza ngoba eseyicabangekisisile Ngilahliwe. he is not a cheater uthanda Yabo. ngokweqinisa afuna ukushada Anifuni ukuqhatha mntakwethu. Yabona indlela le ndibhlungu ngayo ngalento yenzileyo. Hayi athi musuba sachaza. Hamba mntakama. Hamba. Bayokubona phambili. Kuhlela ungandithandi ne? Hayi hamba mntakama. Kuhlela ungandifuni. Hey andinaxesha lalo nto ngoku. Thena ungazange ungicela waseqaleni kade ngimosha ixesha lami. Athi angisenalo ixesha lalo nto. Nexesha lantoni? Daba right. Nexesha lokuyongena phakathi kwamathanga ngenhloko iyona nto nexesha layo. Kumnandi. Iyona nto emnandi. Hayi ngoba kuthi Yongena ayikho ngenhloko vele into pha. oyenzayo kwanalo muntu lo omlobolile naye usazokushiya ngoba nje vela ayikho indaba yakho. hawu Ufuna nibe Oh, uba yikho ke indaba yami into le yenze wena ube ayikho nami. indaba yakho. Eh? Ngoba ufuna nibe nichaza amahlazo akho ngoku kaloku benihleli nawe nje vele Oh, ayikho indaba. kuba wena ungenawo ayikho wakho indaba amahlazo. yakho. Kuba wena ungenawo wakho amahlazo. wo semaningi kakhulu Alright. amahlazo niwakhiphile into I- ekade isiyilethe la akho ngifuna ukwazi ukuthi uyacheatha Yes. ngifuna ukwazi ukuthi ulobolile sekuconfirmekile akho uzizwa kanjani ubhuti ulobolile and njengoba ade chazile ukuthi mengakhuluma lento sekuphelile phakathi kweni noba u2 how okay ngifuna ukusho ngesizulu uzizwa kanjani ngalokho Siswami ngoba inyani ndiyifumene. Di-right ngenyani kodwa nje ukuziva kona ngokwasenhlizweni ya ndephukile kubuhlungu. Ndephukile Akho nje. anto ebhlungu apha Kubuhlungu wena enhlizweni zama yami. isibhanqa qha. Ngoba futhi bekukuninzi benisakujongile into yobana singabe siyakwenza nomfana sibe right. Beningalindeli ukuthi kuzoba nje kodwa ke akusenani. mhlawumbe before uqede uke wakhuluma naye ngingayeni wekamera noma mhlawumbe nawe into obuyikhiphe kona Yo ba akekho Akekho right. mnandanga. Hayi ngabe ndiyamxokela. okay Ukhona ukubambisana lapho xa kunjalo sisi xa ubheka wena nithetha nawe ke njengomuntu wesifazane ke ngoku. Ukhona ukubambisana ku relationship enjalo. cha akukho Ndingumuntu othanda ucommunicate nomuntu oxejola naye.
Aningomntu othanda uba izinto xa zisenzeka singathethi ngazo kodwa xa ungenanyani kum anikwazi uba nenyani kuwe. Ngimnikile ixesha loba makacinga izinto asothi into zakhe out abuye azongixelela. And ayikho into wrong ngawe. Azange asho next. Ayikho into wrong ngawe. Azange asho next. Ayikho into wrong ngawe. Nangokuba bengonelanga ebhedini ngithene nganixelelanga ke. Hayi wonele empedeni ukhuluma iphutha iyafuna ukuyidefend. Yonke into aseyichazile mina ngicela ukutranslateela ubisexual. Ayikho into azoyijustify on that. Umuntu uma bisexual usuke ethanda ubulili obuthu period. So wena nje ayikho into ongayenza ukushintsha lokho ukuthi khona into oshoda kuyona abantu ababisexual abayi ngoba khona la kushoda khona. Baya ngoba bazizwa kanjani beseduze kwalomuntu abaseduze kwakhe. So nje angifuni uyiconfuse ngalokho. Wena nje bonga ukuthi uzothola icounseling because ufuna ukukhila from la relationship yakhe abahlezi bekhetha umuvele kwenye fast uhead uyalobola understand sengathi manje wena umuntu onqenayo ukubhekana nezinkinga zakhe ahila inikeza isikhathi uzolebe attract abantu ababodwa. I'm telling you for true. So in order for you ukuthi uphume kuleyo nto fanele siqalele emuva sambe sohila la relationship uthi waphuma kanjani. My sister ayikho into ngoba bisexual lezo wamkelekile kodwa kuba right ungawufuni umshado mu bisexual because uma ukuthi uyafuna thana nomuntu ozokuvumela ukuthi nibe kwi open marriage whereby naye uzojola kusho ukuthi angazi leyo nto enizobe niyenza sazi. Angifuni ukukhuluma kakhulu. Kaloku ayikho ingxaki sesami yabona xa ebisexual ngalendlela usho ngayo bangamantombazane boyi2 mos nanti ngumjita kanisendithathe nomfazi naye bangeza nomuntu wakhe. Okay, asambeni wenganza kwethu le engathi ngapheko kwenza. Siyabonga support nothando since kuyinyanga kaJune siyafisa ukuthi nisitshele ukuthi izinto ezikanje ziyenzeka. We know ukuthi abantu abaningi esinabo la audience ethu ba abantu bamasiko ba abantu abazazi lezinto. Mhlawumbe you can tell us ukuthi mhlawumbe khona nomoya enikholela ukuthi uyangena kumuntu. Asiyeke esikole sibheke kuwena ngo-knowledge yakho ukuthi ninake ngokwesintu nanenza njani because sivuleleka benkolo sivuleleka besintu sivuleleka abanolwazi about lento yakulenyanga ngoJune. Otherwise nganza ukuthi asibonga episode namhlanje. Yeah bafethu nje bese shilo King nami ngiyabonga and also sakucazisa ukuthi sifuna ukwazi imbono yabantu ku right kodwa akukho right because ukucabangisa abanye abantu ngempilo yomunye umuntu akukho fair because nami ngase ngihambe ngiyogxeka isiko lomunye umuntu ngashintsha ukucabanga kwezinto ukuthi mhlawumbe njengoba uhlupheka mhlawumbe izinto awuzenzi ngendlela efana ngabe yazenza. So mina I strongly believe ukuthi ku fair ukuthi umuntu akade impilo yakhe and respect people for who they are. If you trust God uNkulunkulu take care kuyo yonke into because but allowing the next person to umosha omunye umuntu ngendlela acabanga ngayo yena I don't think it's kukhona lento ukuthi sharing the story ukuthi wakhulela eSwatini. eSwatini kwakwenzeka into kanje but bayenza kanje ukuze sikwazi ukusurvive nani asivuli njalo just a storytelling asivuli umnyango ukuthi kube khona abantu abazothuka abanye abantu eSouth Africa we don't allow such things. Bonke abantu banamalungelo yokuphila impilo nangendlela abenza abacabanga ngayo. So please don't do that to ama guest ethu niwathuke. Asiba respect the way bangakhona and then trust God ukuthi if kungekho right lokho koshintsha. Mina umlangani Magasela ngiyanithanda siphinde sibana ku episode elandelayo. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.